ngoba manje ngiyabona ukuthi niyashare ama-video nishare la enathandayo lawa anihlekisayo. Mangikhuluma ngisho isimemezelo anifuna uyishare. Sharani le ethandwa yimina nami niyishare ethandwa yimina. Sharani le fake le ku-WhatsApp ngoba ngikhuluma nge-show manje ukuthi kune-show 24 August eCarnival City. Ngiyezwa ukuthi mangifaka i-show into ehlekisayo bese ngifaka i-post ekugcineni niyayisusa i-post. Nifuna ukuhambisa ihlaya lodwa nithanda ihlaya nithanda i-post nithi i-advert. Anizwani nama-advert nini. Kanti ngifuna phela ukuthi nifike lapho kwi-show nami. Ngeke lokhu nenzela amahlaya ngifuna ngenze advert ukuthi nifike kwi-show kukhona amahlaya lapho kwi-show. Manje niyayisusa i-post ekugcineni ngithi anginitshelelanayo manje. 24 August eCarnival City one man show single partner ama-tickets ase-combi ticket 150 rand. Umuntu ucela i-ticket le-single partner bayanginika. Ngeke ngiyifake i-poster la ekugcina bathi niyasusa ama-poster nina.